H and R. H and P. Aye. Still. Abandaz. Law studies. Law. Ulona. Ximba. Ulento. Law and order. Yilona. Une order. Kodwa sibaloyi. Bayaloya. Bayalumana. Umalume. Makoy. Majumani. Sanyoba. Hey. Oh, hayi ngesixhosa bribe. You know. Thetha nawe. Still. Abandazi. Aye. Law and commission. Law of attraction. Law and abiding citizen. Law and some management business. Law and administration. I saba admire. Siyaba inspire. Saba revive. Kusho to fire. Umlilo. Boy big naz. Uzunga uthi. Hayi. Uzunga war. Asini wo. Ivale mfana. Ivale. Asana. H&R. Oh. I'm a fees mtas. Inkinga mtas. And as fast mtas. Nigga lam. Sazosishiya class. Ngizokufundisa kancane. Ikhosi yangisa mtas. I had to repeat mtas. Vas. Sazosishiya class. Ngizokufundisa kancane. Ikhosi yangisa mtas. Which one is this one? I had to repeat mtas. Mina ngibhele mntasi ngoba ngakuringa mntasi angina-degree mntasi mara ngiyashisa mntasi noma ungangikhiphe class kusazofundisa mntasi bathi ngilate mntasi give me a break mntasi dropped out but I popped up to the top route sick room cause I've been sick and I've been lit with my maths lit full marks for a school clip more moves than a school trip CV for the new whip nigga CVs is my new drip I'm a fees mtas. Inkinga mtas. And as fast mtas. One thing about Pocket Broker is that they make trading fun, because trading is not just about making deals. You can earn crystals for active trading and use them to buy trading advantages in the market. A wide range of assets with up to 92% profitability is available 24/7. Also, deposits and withdrawals are available in cryptocurrency for free. The platform is available on Google Play, Xiaomi, and desktop. Don't miss out on making an extra income with Pocket Broker. Use the link below, and if you use my promo code, they'll double your first time deposit. Now back to the video. Hi. Hey, the study room is actually empty today. But don't okay, so I young and then so I was looking for Mr. Fena. Give peace. I was just trying to be polite.
Just the two of us. Sphe. Yeah, And you. And like you're supposed to also like say your name. And what's your name? No, it's just it's Ungayeki. I think your calculations are wrong. Zwanga. Calculations. I think you need the Poiler method. That's actually gonna help you generate a formula that you're gonna be able to utilize for the variables that you're given. Okay. It can actually help you. So, as I was saying, see this calculation here, the external of mg Say my gang state. Wash. Oh, I say sauce. Sha. Ronaldo. Awu. Waqonda nje yenze njani? Enkulu. Into ehlanganisa nina ke yini? Hayi hlangane nje. Sasihlangane sama out. Baba, ugolide umuntu wakho lo wasebheli yamdusha. Yamdonkoza. Ngithanda kakhulu. Kaya kwamdonyora. Wawe. Lonke. Yona nihlanganele la. Nihlangene niphuma endlini zenu nina. Nathi nizohlangana la nikhulume ngentombi yakho. Hayi asikhulume ngentombi yakho. Sikhuluma ngesikhohlakali sakho. Yazi nini mama baneres? Inini mama baneres? Into kodwa ukuthi wena ukhulume ngothando yini? Uthando akaza thifu indaba zakho. Ithi phela uthando lo febayo. Musu kuyenze ngathi like uthando lo febayo. Hawu. Musa vele nayo ngathi hlambe kanjani. Ugolide baba. Yamdonora. School. Lonke. Sure. Alright. Abo mina uwena. Ngabe ngithi uthando lo febelayo. Lonuma isifebe sami. Faith. Ngathi ngisho kahle. Isifebe sami. Ilento ke. Yabona mina ilento eyenza ukuthi ngingakwazi mina ukuhlala nani. Ngiyabona ngathi ngidlala ngimcross nje. Ilento yenu ukuthi nina anihlangani ngento progressive. Nihlangana ngeindaba zabantu. Wayikho namhlanje mfethu. Imali. Umuntu wakho febayo. Information awunayo. Aninayo information egcwele kodwa manje ngifuna ukuphawula. Ufabela ba ubani othi angumina odlela ugolide intombi yakhe. Ugolide umlandile. Ngesheshe. Ubawuthenga ngazi. Ubawuthenga mina odlela intombi yakhe. Ikhona indlela ukuthi sixazulule njengama-out. Wena uyayazi ngibamba ngempama ngokwamanje ngazi nihlangana naphi nini amandla hlangaba phela leyo mandla kufanele ube ngabe wasebenzisa kukhona wena siphethe ukushaya thina nesibindi musu bale sibindi ezika usha abantu wena manje xolo sangisapha mdolopho ayihlangana nokusaba umuntu ofele umuntu ongakusabi lenzekeni yasendlini hayi fa abantu abaronga nje ngawani madoda ngawani wena ufethelwe amandla akho amaningi aba ukuyopheya ngizokutshela amasososha indlwabu some recruits udushe We should actually go watch it. Get some pop. Hey baby. How are you? nice man
look in here with a No, because not make use of it. And that's what about now. Baby. Anyways, baby, who's Palo? Sphe. S-P-H-E. Sphe. Okay, who's Palo? Sengifundisa physics manje. Sonke sasifundisa nendoda wena. Kuhlangana indoda yami ne-physics. Kukhona la ekhanda. Wena amadoda la ekhanda kodwa manje awuyazi physics. Ngibhizi manje ngiyafundisa abantu nendoda. Ufuna kugcwala bayikhanda lapho? Wena. Yeah, sorry, basa sikhathi losi my man. Thank you. Wena ubona ukuthi yonke lento ngiyenza lapha ngiyenzela thina. Ngihlala lapha. Manje ngabe seduze kwakho. Ukade ucela uba. Bengithi mina nawe sine chemistry. I-chemistry yani? Connection. Ngigcine kwi-physics le-chemistry. Lekhulayo. Yakhula i-physics awubothi uyangidinga. Bese ngiyathanda. Uyahlanya yini? Awuboni mina usidalelweni. Like awusiboni thina mina nawe. Ekuphupha. Bruh, you are not even my type. Type ungangitshela ama-type wena. Ufunde khona. Westville boys. What sport did you play? Swimming. I play cricket. See, fana. Yi-type yakho mina. Hey, ngiyasazi ukuthi ufuna ukwenza njani. Mina ngenza njani? Mina ngenza njani? Yini elungile? Ulungile. Yazi cricket. Baby, yazi nto. Tulo wakho. Ungayeki ukufeba uzoba ngcono umkhuhlane. Ungayeki ukufeba